Sambonani angenibingelela nami ke channel Masweti Production. Mawube yaqala ukufika ngcono ngenza iqiniso ukuthi uyaqo subscribe. Maqala ubale video ushaye like bese ke uyakhomenta lolu daba. Nganza kwethu kunzima ngempela kuba umculi, kunzima ngempela ukuba ke sodumweni, kunzima ngempela ukuba umculi kamaskandi. Mangabe ke useyimpini lezi ke khona zokuthi lo uchime nalo lo uchime nalo. Ngisho ke lezi indaba lezi nje emva kwebhade lehlele uKhuzani kuthangi kade ele eMpumalanga kwelabaswati emcimbini weEFF lapho khona kade busy ke dlala ingoma ke esehamba bathi abantu buya uKhuzani ungahambi wajabula uKhuzani hawu napa abantu bengibuyisa nabantu bengibuyisa ngabe bafuna yipi awuthi ngibabuze nifuna yipi bavele bathi abantu nje cha sifuna iParis njengoba uzoyibona kanje kule video ezodlala sifuna iParis hawu naye emhlola kusifuna iParis usathe uthi uyabuza nifuna yipi sifuna iParis. Abantu abaningi ke baveza ukuthi cha lento le bekwedelela lokungamhloniphi ke umculi obekade eStage uKhuzani. Abanye abantu bathe amaswati phela lawana ngenzeka ukuthi iParis abayazi nanokuthi ke iculo ubani ngoba ke umculo kamaskane siyazi ukuthi ke ulandelwa kakhulu le eKZN. Bakhona abantu abawathendayo kwezinye indawo kodwa uthola ukuthi umuntu ke akamazi umculi ngqo ocula ke leyo ngoma. Ama-nations asho nokusho ukuthi lento abayenzayo abayimela ke mangabe nabo ke sebeyenza. Seziningi igameko ezehlele uKhuzani emva ukuthi nje ahlukaniseke unyaka ingoma yakhe umjololo uzokhumbula ukuthi ke uke washawa amabhodlela eStage kanti futhi usecelwe iParis kabili ebeke eStage. Kana kwethu aboneke ivideo abantu ke beyifuna iParis le eMpumalanga bese ke ushaya subscribe uqale ivideo ngoba hayibo ngithekela